8 ahola ungaka-scroll lapho ithi ngufake kwenye iplug ongayazi, bhekelela, bhekisisa, khululeka, thutshu ku-first floor lapha ngivake ngiyi-1 ngiphethe izinja, ngiphethe uHanza ZW, intwana ene-passion ithanda i-fashion leya uyayibona. Ngapha ngiphethe uBabyface GT, Tariyana elimnyama nawe uyalibona. Esayidini ngiphethe uSesho Fresh ongadinga emasteshi, uyambona udlale ne-SpongeBob ngasikhathi. Ngangapho kwakhona ngiphethe uCrazy Moshi, awubizwe esabile, amadanka amaningi, hayi nansi intwana ka-Navigator, uMr Nator, u-Ashinator, ngithi uyambona udlala i-Fascinator and ngasikhathi liya-reflector. Umnandi esidwadlweni, umnandi, phansi ukuhamba ngomlilo angikhulumi. Obvious imlo, King Protein ngomshiso. Take note, this one is for the ladies. It's Sibangene ngidwadle phakathi inside. Ngiqale ngibingelela abaphathi bendawo. Uyambona uJC nodala lapha abarelaxile. Bheka indawo semthethweni, ama-license akwanile ngasikhathi. Yazini ithi ngithatha ukubheka le ndawo yo. Check laphana ngibona uMySister uyaluka lapha. I'm not familiar with this style, ngiyadlula ngibona iShanda pha wena. Ngiyakutshela dark and lovely baba, i-type yami le. Umama City tikita nayo yabaseleka vele, uyambona seshaya izimile. Mina ngithanda ukuringa kabhaya ngemgayibhela sivele sekwazi ukuthi ngifunani. 2 minutes 2 seconds kuphela sefakile inamba. Issue awuboni ke. Ithi ngiphume ngibiza ama-agents nawe uzobona lapho ukuthi izikhiphani. Abizwe esabele phela, angithi uyambona uMr Nator, uyayithanda ukuyi-lead front, angithi ushalela ama-reflex ngasikhathi yangena phakathi la uthatha ukubheka. Nawu uCrazy Moshi yalandela, uBabyface GT, asibaningi, sesigcwala indawo manje, angithi thina samatariyana kibana abastrata. uHanza naye uthanda ukuzenza nenhlonipho, sebingelelo mama side bambi chest, yazini asikho lapho, nawe uyayibona indawo yakhona baba. Asikhathi ama-miragezile, uyabona shaya ama-hazard, ngiyakutshela mina sengibhizi phela ngathi sengishama omama zami, mina ngisuthi phela abafazi yabo, ngifuna i-sim card lize lithi full. Sesigcwele manje yonke indawo manje, sokuyi-colorful world manje sula Africa. Uyabona amajita aswela nokuthi ayenzeni, omunye serelaxile laphana vele sethola i-comfort yakhona. Uyabona last number ye-screen laphana, umama uyababona ubhizi lapho, nawe uyasibonela. Amajita akasafuna ukusukuma kuma-luxury chairs, kushoda nje obaba mina ngabe sesigela. Ithi sifike ku-last block sibone ukuthi lisiphatheleni. Into ezilapho zibhaya nje, yonke into lapho isilungu, isingisi, isiVietnam, but yazi boys will always be boys. Angithi uyabona sesiphethe isibhamu, sesibhizi ngoHanza. Crazy Moshi yatesta lapho ukuthi impompi ziyasibhana, and for sure ziyasibhana. Indawo le inzwempu bafethu, this is a nice place, this is the place to be. Buya nomuntu wakho noma wena uzilethe, get your head done kahle at Power Beauty Studio ngasikhathi. Before sivala, we've got something for you. Angibhizi napho nama-agents athi angeke sifaye bafethu, ngeke sifaye, kunabo mamasi so singayenzanga something. Ngeke asisuseni sibabonise ukuthi umdlalo wamaninja udlalwa njani. Danko.